bafowethu, yimina lo general, ungqongqoshe nongolozi omkhulu, umphathi weSgang. Yazi nginokudabuka okukhulu ngento evelela abafowethu namhlanje. Ngiyezwa kuthiwa kufika amaphoyisa phana afika avulela. Manje balele kubandayo manje. And into manje iyi-one. Ngoba phela labafowethu laba bengikhuluma nabo, ngiringa nabo isikhathi nje boku-9 kuya ku-10 behlezi besendlini. Futhi akazi bangishayele bakhona inombolo abazoyidala, cha, bebezirelaxele. Sengiyezwa mina ngabo-11 sekuthiwa hayi amasosha wasekho. Kanjani? Ngoba besendlini. Amaphoyisa bufunani wona. Ngifikela ukudideka bafowethu. Yabona lento lena kumele siyifake ezinye izibuko. Kufanele siyifake ezinye izibuko bafowethu, ngoba bangibheka nje labantu basezithindini zethu akukho umnyakazi. Kodwa-ke ngoba samasosha sofela khona empini, siyibamba ishisa njalo sipholise ngenyawo, ngoba ayikho enyenzi. Vele isosha lifile emsebenzini. Kodwa-ke kumphathanga kahle lokhu mangizwa kuthiwa insizwa lezi esiphila nazo esisabelanayo ukuthi azisekho, zingekho umshikashika, zihlalele idladleni ziziblomele, kodwa manje azisekho. Kodwa-ke kulungile bafowethu, sizohamba siyiqembu siyovalelisa lensizwa lezi ebesiphila nazo, sifeze ukuthi vele siyazana nazo futhi kudala sakudla nazo. Kuzomele sihlangane sibone ukuthi simisa kanjani ukuze nalapho zikhona nazo zizojabula. Bengizocela ukuthi njengoba namhlanje uLwesithathu sihlanganeni bafowethu ngomgqibelo noba ngolwesihlanu nje, akuLwesihlanu bafowethu, ngolwesihlanu sihlanganeni ke sixoxe bafowethu ukuthi le ndaba lesimisa kanjani before siyophelezela abafowethu laba ebesihamba nawo lo mkhakha lo, ngoba kuningi kumele sikhulume, kuningi kumele sikuhlanganise. Phela manje singaphandle manje azisekho kulayini. Ngithi ngiyasabela, hayi ulayini asadonsi. Ayihambi kanje bafowethu, ayihambi kanje bafowethu. Kodwa-ke ngoba ngikhona ngugeneral bafowethu, sizophinde futhi sithi ukuxoxa nani before sihlangane, sibheke ukuthi okuphi kumele sikuqikelele ukuze zonke izinto zihambe kahle, ngoba sisadinga iflop manje ingashunakali. Yonke into manje kumele ihambe ngomumo, ihambe ngendlela, ngoba phela manje basezithendini labantu labo. Nathi ufuna siqaphele sibhekele impilo yethu. Impilo iza kuqala bafowethu, nathi niyazi lokho. Impilo iza kuqala bafowethu, so kumele zonke izinto esizenzayo siziqikelele. Hayi mina ugeneral lo somaqhuzu ukapteni ngithi ake ngehle bafowethu, ngoba nje buyiloko nje kuphela bengizonitshela wona. Kodwa inhliziyo yami igayisibuzi kakhulu bafowethu ngalento
kusukela namhlanje.